Amen. Asifundele nje verse 25. Izenzo chapter 16. Afunda verse 25. Ngibingelela uNkulunkulu bathandekayo wakwami. Amen. Siyabonga ukuthi ngina ngesinde ethawuleni. Bakusebenzisa uthola nje ishuma la ukuthi awubangusana lapha. Oh yes. Awungangifundela ngicela bless you. Izenzo chapter 16 verse number 25. Isihloko sakhona ukuphenduka komgcinisiboshwa. Verse number 25. Kepha phakathi nobusuku uPawulu noSila bakhuleka bamdumisa uNkulunkulu ngamahubo. Iziboshwa zabeza. Right. Iziboshwa zezinjani bathandekayo? Zabeza. Bathi benza into ezimbili nje. Bakhuleka 1 number 2 masebeyamdumisa uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Babengadumisi ngoba ku right. Bakulithi iBhayibheli kwakuphakathi kobusuku. Amen. Ngoba everyone njengoba uzaqhubeka afisa. Njoba everyone njoba silana nje uyafikelwa midnight hour. Hallelujah. Amen. Khuluma nami sokuthulele. Amen. Uyafikelwa yini bathandekayo? Midnight. Ufikelwa yini bangcwele? Midnight hour. Ngiyakubongela mangazi kufice but ikhona into esibiza ukuthi midnight hour. Ifikela oshaya ngelini nongafikela nongashaya. Amen. Ifikela omfundisi nompostoli nobishop umuntu ifikela ama professional. Iyafika lento esithi midnight hour. Hallelujah. And then it depends ukuthi kule midnight hour what action do you take ezokunikeza what result. Qhubeka se. Verse number 26. Yes. Wavela ngokuzuma ukuzamazama komhlaba okukhulu. Immediately and suddenly. Yes. Kwase kwanyakaziswa izisekelo zetilongo. Yeah. Kwavuleka lapho iminyango yonke. Kwathukululeka nezibopho zabo bonke. Verse number 27. Right. Wathi umgcinisiboshwa ephaphama. Wabona iminyango yetilongo ivulekile. Amen. Wayesehosha inkemba efuna ukuzibulala. Amen. Ngokuba wathi iziboshwa ziphunyukile. Verse number 28. Kepha uPawulu wamemeza ngezwi elikhulu wathi ungazibulali ngokuba sikhona sonke. Verse number 29. Wayesebiza izibani wakithumela phakathi ethuthumela wawaphansi phambi kukaPawulu noSila. Yeah, wabakhiphela ngaphandle wathi makhosi ngimele ukwenzani ukuba ngisindiswe na? Hayibo. Ilizwi lenkosi leli ibandla alithi amen. Amen. Bathandekayo sifunda incwadi ngokuloba kwencwadi yazenzo. Amen. Udokotela uLuke usibhalela le ncwadi usixoxela indaba empeleni uxoxela uTheophilus. Amen. Ukuthi Theophilus olungileyo kunodaba engifuna ukuxoxela lona. Ulanda from ku chapter 1 ukwehla ukuthi mzokugcwaliswa ngamandla kaMoya oNgcwele. Yabona aqhubeke njalo ku chapter 2 kwehla kaMoya oNgcwele njalo ku chapter 3 nangu lona semnyangweni omuhle elithi iBhayibheli babeyothandaza. Yakhumbula le ndaba le. Hallelujah. Yes wehla nayo njalo but lana kule chapter usemxoxela esinye story ukuthi kunabafuku intombazane la eyayinomoya wobungoma. Amen. Yabona
ungixolele uma usensitive. Wayenomoya unjani bazalwane? Wobungoma futhi yayimemeza njomane ihambe imemeza ethi laba bayizithelo zikaNkulunkulu konke ezweni. No, yini wrong lapho? Yayikhuluma imessage right. Hallelujah. Kodwa ngomoya wrong. Amen. Nitholele nesontweni. Hallelujah. Yayikhuluma umoya message right. But with the wrong spirit. Yes, Jesus. Uyabona? Hallelujah. And into emhlungu ukuthi leyo ayigcinanga lapho namanje sekho. Yeah. Thola abantu beworship the right God. Yes. But with the wrong spirit. Hallelujah. Beshumayela the right messages. But with the wrong spirit. Ngathi uzoshumayeleka la utholele. Nikhona abathandekayo. Uthi lithi iBhayibheli le ntombazane ayayilokhu ibalandela on daily basis. Babedlula nje ngaleso strike yayilokhu ilandele ngemuva. Ethe mphakathi laba bayizinceku zikaNkulunkulu ophezulu. Jesus. Siyeze. iBhayibheli yakwenza lokhu umpostoli Paul wazwadinwa. Ay, Nkosi yami. Yabona? Jesus. Yakwenza lokho ngoba akadinwa imessage udinwa umoya. Yes, Jesus. Ngiyakhuluma la. Hallelujah. Hallelujah. Yenzeka sidinwa ukuthi ushumayela ngamuphi umoya. Yes, Jesus. Imessage ni right. Ay, Nkosi yami. Kodwa umoya wrong. Jesus. Ngicela ushumayela. Hallelujah. Yenzeka ukuthi sidinwa ukuthi uhlabelela. Yes, Jesus. Asidinwa ukuhlabelela kwakho. Yes, Jesus. Sidinwa ukuthi uhlabelela ngamuphi umoya. Ay, Nkosi yami. Indilima hasu. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Bathandeka. Oh, hallelujah. Hallelujah. Sakwase wathina umoya ngaphakathi. Yes. Yenzeka ngadinwa wena phamba kodwa kudinwa umoya kaNkulunkulu. Thank you, Jesus. Yeah. Oh, hallelujah. Wena Hallelujah. ungazocaba ukuthi silwa nawe. Yeah. Asili nawe. Silwa nomoya. Ay, Nkosi. Ophaphana nento kaNkulunkulu. Ay, Nkosi yami. Thank you, Jesus. Yeah. Asiqhubeke nevesi. Amen. Njomane kuthiwa wavela waphenduka wayirebuke le ntombazana. Yeah. Jobe yavela ba delivered. Jesus. Mayiba delivered. Kwaxa ukusezokufungena saka lempuphu la ekhaya. Hey. Unabantu manje abadlayo ngale ngane. Hey. Ayigeji iphula ishala emsoleni. Hey. Manje uthatha umakhelwane usuthatha umakhelwane nabe. Hey. Yabona? Mayithi nginethamba ethize khoneni ngiyabhodlela lemnyama encane engaka. Ifike imphe kube khona. So manje ibusiness ayisangeni. Hey, Nkosi yami. Ngoba umoya lo ephula ngawo awusekho. Jesus. Yabona? Hallelujah. Ithinto baqala manje bathukuthela. Yes. Hallelujah. Yathukuthela mayithukuthela into abathandekayo bababamba man. Hey. Babafaka babaqala babataramba. Babatarabhela ukuthi basize umuntu. Amen. Yona mhlawumbe phela ezulwini akazoshaya usiza umuntu. Hey, Nkosi. Amen. Akazothunga ukuthi ufaka umuntu emsebenzini. Hey, Nkosi yami. Mhlawumbe ngikhuluma ney'ngelosi lana ngikhuluma nawe nje. Jesus. Hallelujah. Akazophakela umuntu njengela kuthuka athi hayi. Hey. Kodwa ukudla kwakho bekunosawuti omningi. Hey. Yeah. Jesus. Babashaya Jobe babafaka phakathi ekhulukuthu. Yes. Babafaka ejele lasejele. Hallelujah. Bababopha izandla. Hey, Nkosi. Bababopha inyawo. Jesus. Praise God ukuthi bababopha umlomo. Hey. Unkulu inkosi. Jesus. Wayongcwe. Wayengena abafana. Thina lena. Bakena phakathi bafuthu. Jesus. Bakena bekhona imivimbo. Bakena phakathi. Ay, Nkosi yami. Bangaplay maphela bangaplay. Jesus. Bangaba khona ukuthi unawuthandaza kakhulu. Yes. Ukunciphisela kancane nje. Jesus. Laba sikho kulenkinga sikuyona. Sikulenkinga nje usuwashawura kashaka kakhulu. Ay, Nkosi yami. Jesus. Bangaba khona umuntu oblame umuntu. Oh, hallelujah. Lithi iBhayibheli
bahlala ngazo kwesikhathini njengoba nebefakwa phakathi Jesus. kwasengathi bahlala emini yonke kungekho nyakazi Hey, sonke Nkosi yami. noma necabanga isitori sakhe Jesus. kodwa lithi iBhayibheli kodwa phakathi kobusuku Oh, hallelujah. la ilanga lingekho khona Yes, Jesus. la ithemba lingekho khona Yes, Jesus. phakathi kobusuku Hey, Nkosi yami. la kungekho khona lutho Yes, ekhaya Jesus. Oh, hallelujah. asithi nje ubusuku Thank you, Jesus. asithi nje itilongo Thank you, Jesus. shout glory Hallelujah. asithi nje ukuthi asisebenzi Hey, Nkosi yami. asithi nje ukuthi siyagulela Mama, just. asithi nje ukuthi mshado yathi shake Yes, Jesus. kodwa phakathi kobusuku Hey, Nkosi yami. la madoda amabili Jesus. avela phezu into eyodwa nje Hey. Oh, hallelujah. iboshiwe izandla Jesus. iboshiwe imilenze Yes. kodwa laba emikhona bahlabeleza phakathi kobusuku Jesus. Hey. Amanga baphile ezulwini labantu engikhuluma nabo kodwa abantu engikhuluma nabo la Yeah. njengoba phakathi kobusuku they worship God phakathi kobusuku Hey, God. abavinjwa ukuthi siboshiwe Yes. futhi abavinjwa ukuthi crowd Jesus. ayikho Hey. ngoba lento kudumisa uNkulunkulu ayikho ukuthi sibangakanani Hallelujah. yendele mahaso Yes, Jesus. lento kudumisa uNkulunkulu umdumisa phakathi ebathroom Oh, hallelujah. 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 umdumisa ukhuluma Thank you, Jesus. uthi kubaba ngathi Oh, hallelujah. uthi akekho njengawe Thank you, Jesus. singena lapho azingeni khona Yes, Jesus. kungenxa yomusa wakho Oh, hallelujah. umdumisa udrive imoto yakho Hey, Nkosi yami. uthi baba siyabo Jesus. umdumisa use-ofisini emsebenzini Oh, Nkosi yami. baba lokhu wehla wena ukuyephele Jesus, Jesus, uthi Jesus. uyahlala esikhulweni ithi kuyasukuma Oh, babuza uthi ribabantanta hey, Nkosi, trust. shantala mamamamamamahasu yini sekwenza njani sifikile into esezulwini Hey, Nkosi yami. sifikile into esezulwini Hey, in the middle of the night yes, wemlotsha in the middle of the night yes. badumisa uNkulunkulu Hallelujah. njengoba sihlangene lapha nje Jesus. abanye bethi seyizi akowayiki izinto ezithu right Hey, Nkosi. abanye bethi financial sibroke Jesus. abanye bethi kuyadulela bashidule Hey, Nkosi yami. kodwa ukudumisa kwakho namhlanje Yes. kungaletha impendulo esekhaya Oh, hallelujah. bantu bakhona Hallelujah. Hallelujah. khona ngakho namhlanje Yes. ungaletha isidumbu nje Jesus. but uletha umoya wakho Jolo. uthi Jehova ngehli kule ntaba Oh, God. Yekama likaThixo. baphuleka phakathi kobusuku Jesus. bakudumisa uNkulunkulu bese izinto nje ezimbili abangayinaki imizimba ekhathele neshayini Yes, Jesus. bangamnaka ukuthi baboshiwe bazazophuma Hey, Nkosi yami. but baba lento nje ethi uma sesemdumisa Jesus. Hey, uma sezeshani bathandekayo ngesamdumisa. uthi-ke ezwini lakhe ngihlala endumisweni Jesus. ngakhuluma nami esontweni Yeah. ngihlala endumisweni yabantwana bami Jesus. lama mamncisi uyakwazi ukususa uNkulunkulu ezulwini yamnaya ngingane kwani uthi into uyakwazi ukususa uNkulunkulu ezulwini abe se-dining room yakwazi Jesus. ubani ungakayifundi angimazi lo kodwa into engiyaziyo Jobe ithi ungasakha isihlalo njengoba silapho nje sizowakhala ngesiphala Yes. sibikele sisasezulwini Jesus. hey yindaba mlotshwa mfowethu ukuthi manje ngabe ngishumeza wena ngoba ngiyabona manje Hey, Nkosi yami. ethi mina bhuti yabona nje ubuhlabele ludumisa Jesus.
Ngithi kuwe ke bafo. Uya usiyancibikana esasizulwini sika. Ehle azohlala la. Ngoba akahlala esihlalweni asakhayela. Uhlala endumisweni yabantwana bakhe. Jesus. Oh, hallelujah. Ama-angels, my brother. Ngithi ama-artificials worshippers. Ngoba ama-angels kunamaculo angeke akwazi ukuwacula. Kodwa wena owaculayo. Nithuleleni sonke nithuleleni. Jesus. Ithi into bafowethu ingelosi mazimdumisa iBhayibheli lithi encwadini yesambulo kunama-elders awu-24. Amen. Kunama-elders awu-24. Ayakana niqhele bafowethu. Kuthi inkosi yami ihlala phansi. Jesus. Ihlala phansi lo-24. Jesus. Maselithi iBhayibheli baqhubeka lithi namanye ama-characters. Hallelujah. Lithi kunama-seraphim lapha. Hallelujah. Lithi kunama-cherubim lapha. Yes, Jesus. Ithi into for 24 hours. Limamezeli ke lomlini. Yes. Lithi ngwele. Ay. Maka siyamsungeza madoda. Ay. Sijabana simsungeza. Ay, Kosyami. Ay, Kosyami. Lele ngwele ekubona into yokuqala obungcwele. Jesus. Elandela lelo lesibili alibesayibona into ebona yokuqala. Hallelujah. Hallelujah. Ibona into entsha. Uphakeme. Jesus. Umuhle. Bayakhe. Hallelujah. Bamdumisa bengathathanga. Yes. Bamdumisa bengayeki. Yes. But guess what? Ay. He remains seated. Uyahlalela. Ay, Kosyami. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ama-angels awu-24. Oh, hallelujah. Akhumula iy'gqoko zawo ema-crowns. Yes, Jesus. Bayibeke phansi phambi kwakhe. Ay, God. Bathi ufanele udumo. Jesus. Ufanele udumo. Hallelujah. Sebesho njalo mlonje. Aqhubeke ehlalele. Yes. Hallelujah. Jesus. Amen. Aqhubeke ehlalele. Thank you, Jesus. Amen. Kodwa mfowethu Ay. ngubamba ubungcwele. Hallelujah. Wabamba izwi. Hallelujah. Wabamba idumo. Ay, Kosyami. Uthi mawuqala nje uyibambe imali. Yes. Ungikhipha odakeni. Wangiphakamisa. Wangibeke endaweni. Masuthi ingakho ngikholwa akusho iBhayibheli kusho mina. Jesus. Nginento ethi mhlawumbe uyawuthuliswa sizulu. Hallelujah. Akumthule kathi. Yes. Khona amuka lapha ya. Ay. Ngikuthula kancane ma-angels. Hayikabi. Kudlala uphosa. Jesus. Ngoba manje you are doing what he needs. Hallelujah. Yakhuluma. Hallelujah. Hallelujah. Usamnikeza ukudla kwakhe Ay, manje. Kosyami. Usamnikeza into akudelele yona. Ay, Jesus. Uyayibona ingelosi. Ay. Uyazi why anyakazisa ubhozo. Yeah. Ukuthi ingelosi ayilwazi udaba. Yes. Yakhuluma le ndlela ithulele. Hallelujah. Hallelujah. Ingelosi ayikwazi ukuhlola umsebenzi. Glory to Jesus. Kodwa ithi uJesu inkosi. Thank you, Jesus. Ingelosi ayikwazi ukugulela. Ay, Kosyami. Kodwa ithi uJesu inkosi. Yes. Ingelosi ayikwazi ukugulela. Hallelujah. Ay.
bekukhona ama-moment obungaphila ngawo Yes. ku-understandeke Thank you, Jesus. ukuthi bekufanele Oh, hallelujah. kodwa manje nansi into Jesus. yomuntu usamile Ai, Gosami. alamamama Oh, Gosichansu. usamile lo muntu unenkani Thank you, Jesus. uzokhala mayisehlabelela Hallelujah. nokuba meva kwenyathelo Oh, Gosami. lapho ngihambe yakhe indlela Jesus. mayisethakhiwa nami Oh, Gosami. ngoba ujesu wami uzopholisa Jesus. awulo muntu usangethemba Ai, Gosami. noma isimo singasamthemba Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. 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 awusimethemba ngathembisi simdumisa kumnyama Control. simdumisa kuzekhaya Yes, Jesus. simdumisa iy'mosha size zisho Yes, Jesus. iy'mosha siwamakhala Oh, nezisho hallelujah. iy'mosha semsebenzini The zisho family I trust. iy'mosha sifunda nazo zisho Yes, Jesus. sithi ibhayibheli bamdumisa simoshwa zabe Jesus. Amen. Senzenjani bathandeka? Babezwa. Ukusho ukuthi one of verse njomane. Amahubo. Is it 34? Okay. Emfuleni waseBhabheli. Oh yeah. Sahlala phansi salile. Nanti into ke. Lapho abasithumbileyo. Bethi kithi asikhanyeke. Asibahlabelele. Elinye lamahubo. Elinye lamahubo. Nanti iphutha ke. Abalenza. Ngakhuluma la nje ukuthatha amahabu. Hayibo. Lebaphane. Yes. Yes. Bakhowa. Jesus. Umuntu Israel ngiyayila. Ai. Wabahlasela iJericho. Yes. Hayi ngayikhala. Gosami. Bafika bethi silent worship. Jesus. Barawuda nje. Oh, hallelujah. Basho ngaphakathi. Thank you, Jesus. Bathi into ngasiqinanga kunayo. Ai, Gosichansu. Ukhonkolo wakhona umkhulu kunayo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ngosuku lwe-7 bathatha amahabu. Bathatha iy'gubhu. Ai. Bahlabelela Jehova. Yes. Iy'ndonga zadilika. Yes. Awusangathi ngiyezwa namhlanje Ai, ebusuku Gosami. ukuthi nabantu abazohlabela kanye nathi. Hallelujah. Udonga olume phambi kwami. Yes, Jesus. uNkulunkulu uzongibhekisa The phansi family I trust. ngenxa yendumiso Yes, ozoyibhekela. Jesus. Thank you, Jesus. Bathatha amahabu Yeah. bawaphanyela. Awuyibhukubuku zamakhono lezi. Zasayikhohliwe amandla aso. Ukuthi amandla aso awekho emkhontweni. Hallelujah. But amandla okuphunyuka ey'theni asemdumisweni. Hey, Gosami. Only if they knew. Jesus. Whew. Gosami. Bafundisa ukuba baqonde Yes. ukuthi mathi wahlabelelani bathi asikwazi ukuhlabela amahaphene. Jesus. Ngombana donse ihabhu lakhe. Hey. Jehovah is. Baba futhi. Base bayamtshela. You are mighty. Great in passion. Yani ngiyalizwa ngelakhe iJericho lenyakaza manje.
Ngihlala phansi ngiyangithusa. Hey. Sengihlala phansi. Samdumisa inkosi malanga. Lithi iBhayibheli mazi imdumisa. Lithi iBhayibheli suddenly. Hallelujah. Lithi ngokusheshsha nangokuzuma. Hallelujah. Ngani bathandekayo? Ngokusheshsha nangokuya. Ningabe nisayaluza manje mangisho ngala ningayaluzi. Yes. Ngokusheshsha Jesus. nangokuphazima kweso. Hallelujah. Lithi iBhayibheli kwanyakaza iselo sempilo. Hallelujah. Zinyakaza amadoda awu2 Hallelujah. agcwele amandla edumiswe Holy ngaphakathi. Ghost, show me. Ngoba uNkulunkulu usengezile uzoxazula inkinga yakho. Jesus. uSunkulunkulu ezodlula kwakhe. Jesus. Awuyonke into eyinkinga kuwe ivele ibaleke. Eish. Awuthandazanga ukuthi ayihambe. Yes. Kodwa unikeza udumo. Jesus. Ngesikhathi umnikeza udumo inkinga ibalekele yona. Holy Ghost. Awunikhona yini esontweni? Hallelujah. Nikhona yini bathanda? Yes, Jesus. Bafowethu. Lithi iBhayibheli ngisakamdumisa. Kwanyakaza iselo zami bafowethu. Khuluma nami kwanyakaza iselo zami bangcwele. Jesus. Amen. Ohlezi kulona when he came kwahlalwa phansi kwanyakaziswa itilongo insimbi i-foundation ngoba when the presence of God Yes. yehla in your life Hey, Ghost. akanyakazisi kuphela lokho kubonakala Jesus. but udila nama-root of your Hey, problems. Ghost, show me. Sanibonani bathandekayo. Hallelujah. udila nomsuka wenkinga Jesus. uma ukuthi amazwi akhulunywayo Hey, Ghost, show me. akhulunywa phezu kwempilo yakho Jesus. ubukhona bakhe bushona kanjalo Eish. buyodila nama-root of your problems. Eish. Yingakho uMaster Paul athi Eish. kanjalo-ke umuntu kuKristu Jesus. lithi isidalwa esisha. Hallelujah. Into okudala kunjani bathandekayo? Udlulile. Hambani nokhokha imali. Jesus. Hambani nokhipha imali nithi reverse ama-cases. Eish. Ngabe mina ngiyakholwa kulo. Lithi uma umuntu nje kuKristu. Yeah. Amandla. Eish. Mahaso. Jesus. Uma umuntu enjani bathandekayo? EkuKristu. Ishiqalezo zakithi. Ngoba igazi lakhe linginqobele. Yes. Sengiyindlalifa Yesu. Hallelujah. I qualify to be the daughter and the son of the Most High. Yes, Jesus. Amen. Asivaleni. Jesus. Asihloniphe abathandekayo abafika namhlanje. Hey, Ghost. Sikhuluma nokukhonza. Jesus. Asivale Jobe. Kwanyakaza iseke. Ngoba umkhuleko nendumiso umuthi othithi. Amen. Awuyakhuluma la uthula. Yeke ukufuna inyanga mofuna umuthi. Hallelujah. Jwayelana nomthandazo. Amen. Oh. Ngoba umthandazo it's a spiritual exercise. Awumnandi but uyisidingo. Amen. Awuthandazi ngoba kumnandi Hallelujah. but uthandaza ngoba it's a must. Ngoba once waye kumthandazo uyeka i-connection. Ngiyakhuluma nokuthula. Hallelujah. Angithi mase singabantwana bakaNkulunkulu we are Christ ambassadors. Uma uSawule eshawa unyasi kuqhamuka izwi lethi izwi Saul ungizingelelana. Hey, Ghost. But uJesu Isaiah chapter 1 isitshela ukuthi wanyuka. Jesus. Ubani lo uzingelwayo? Eish. Ukuthi on earth we are Christ. Jesus. In heaven he us. Eish. La emhlabeni singoKristu. Hallelujah. Kodwa ezulwini uKristu yithi. Eish.
So we are Christ ambassadors. So umthandazo kithi we cannot live without. Awubafutha angisakhipha saphuma ezibizeni saphuma encinteni saphuma etanjeni saphuma eziphandeni zakithi sayina abathandaza ayike izangoma zakithi. Hallelujah. So awukwazi ukuyeka lezo zinto uphile ukuthandaza. Njalo. Ngophila kanjani? Ngokusheshsha you will be the victim of the enemy. Ngingayikhuluma lento. Ibandla malingathandazi liba yi-playground of the enemy. Ibandla malingathandazi liba divided liba conquered in one shelter. Ibandla malingathandazi liba ngento engekho. Liba ngokuthi ungibukelana athi wena uqala wangibuka athi nathi aqala ngala siphinde ephasika wangibuka ngaphela. Baxabana bazana kuze hlukana ngempela phakathi. Masulandelela kahle ukuthi kwenzeke na ayikho into ebangwayo. Kahle kahle njena ukuthi ibandla liphole lazi laba yi-playground of the enemy. Awuyakhuluma la ndlela uthuleleni. Angithi siyakwazi manje ngenxa ukuthi asathandazi. Sihlale ne-devil worship asishaya izandla kanye nayo. Nibhabhadle ngelimi singakwazi ukubona i-devil worship le. Angithi ngenxa ukuthi asathandazi. Siyakwazi ukustabana ukuthi ngiyakuvuna ukukhuluma bakithi. Siyakwazi ukustabana ukuphatha imic. Sibela phambili namabhuku ampitshekile. Sithi ngalo uJehova sebawona. Kusho umuntu ophumile ofuna deliverance. Asasakile utsisi sabana. Kodwa sihlale phansi bafethu. Siphumela sesiyindoda. Singene la siwusisi. Asinankinga nesidakwa. Asingene la sisidakwa. Asiyeke imic yethu phansi. Angithi bazalwane ngeke utasathandazi. Abanye bethu baphetha befundisa abangama-after 9. Uzincethu yabaqoba abafana esontweni. Kodwa manje ushumayela isime ngomlenze wodwa. Ibandla alisathandazi. Uma intombazane ngathi buye endodeni izophuma futhi iphindele endodeni. Imelana isidumisele. Sihlabelele sikhali inyembezi. Kodwa ngesikhathi nje isadumisa sona kungene i-WhatsApp message. Kanti angiqedi yini lapho baby? Hayibo. Ibandla lingathandazi. Umphakathi nje bafowethu ohlangene njalo wasoxoxa ngezemoto. Kodwa yiki into esezulwini lapho. Abafowethu thina siyashumayela. Ukuthi uzobanje ukuthi uzokhonza. Mawufika ubona ukuthi hayibo bafowethu iband inhle. I-uniform inhle. I-sound phezulu. Kusho into esezulwini. Kusho indoda kukhona into eshadayo manje. Kodwa basibize ontuli basibize lento encane kangaka. Sithi masingene sizwe into esezulu singene. Ukuthi usayini nje ababaningi abawona ama-5,000 sitha abawona ubani futhi asinto nesigisi lapho kodwa masingena nje ngoba indaba yikho esingisiwe indaba yikho kule yonke lesi siyenzayo thina kodwa indaba isenzineni ukudla yasezonke sekhuphukele entabeni sifuna wena sifuna wena sifuna wena. Under that atmosphere la ngena khona umuntu egula ezohlatshelelwa. It is under that atmosphere kungena umuntu ebethe sephethe intambo ethi uyaqeda ngempilo yakhe kodwa ezwe kuxhunywa ikeyboard besapractice abafana besahlanganisa intambo nje ihamba into esezulwini. Yakahamba uPetru eboshiwe. uHerode thatha uJohane wamqeda nyanga wathatha ikhanda. Wasethalisa ibandla lithi babe owabi ibandla lamkhulekela ngesineke. Ngesikhathi bethandaza la bethi Nkosi khulula
yami. uNkulunkulu wezwa Oh, Jesus. esezulwini Oh, hallelujah. abhala uDavide Jesus. athi esihluphekeni kwami Hey, Nkosi yami. athi ngakhala kuJehova Jesu. athi wawuyisa umthandazo Yes, Jesus. ngisethempelini lakhe Glory to Jesus. sanibonani bathandekayo Yes, Jesus. yafika ingelosi uPetro esesemukela isimo Hey, Nkosi yami. ukuthi aficile ngokusho ithi elami ikhandela lami Hey, Nkosi Jesu. elele ngumsongi inja phakathi ekhulukuthu Jesus. yafika ingelosi bathandekayo yangena ingelosi yangena yadlula insapho Hey, ngoba ukuthi uNkulunkulu akavinjwa imithi hey, Nkosi yami. akavinjwa ukuthakatha Hey, ukuthi uNkulunkulu akavinjwa amaketanga hey, Nkosi yami. akavinjwa iwasho akavinjwa iyonke leyo Jesu. yangena indoda yasezulwini Hallelujah. ithi iphambili mayifika ingelosi njoma Hey, yafika yamvusa emshaya ihlombe Nkosi yami. uyakhuluma nokuthulele Jesus. yamshaya kuphathandekayo Stop. yamshaya ihlombe mayimqeda umshaya ihlombe yasimnikeza instruction ethi gqoka Hey, ngoba abahamba noNkulunkulu bayagqoka hey. abahamba noNkulunkulu abahamba hambazi bafuna ukuhamba noNkulunkulu gqoka lento yokukhumula yakhathi uAdam noNkulunkulu namkhuluma namhlanje Jesus. uAdam yakhathi ukuthi wadla Yes. kodwa wathi ufundiswa abantu ukuthi hambazi Hey, Nkosi yami. ukhuluma lana ashonga ukuthi udleni Yes. uyena owayeceba ukuthi udlile Hey, kodwa uNkulunkulu akayikhuluma indaba yokudla hallelujah. uNkulunkulu wakho indaba yogqoka ukuphatha hayi ngizizwe lakho ngacasha ngoba ngihambaza uba lokutshelile uba lokufundisa ukuthi uhambaza ngoba indaba yogqoka uNkulunkulu into serious Sure. ahlabele lo mfowethu wasencadweni Hey. athi nengubo siyinikiwe Yeah. athi vele izulu Yes. kunengubo esiyigqokayo Hallelujah. engaphezu kwamasuthi Thank you, Jesus. kunengubo esiyigqoka ngaphezu kweyiketi Thank you, Jesus. esengasiqualify esingaqualify khona Glory to Jesus. esenza singene la kuthiwa singeni khona Oh, hallelujah. ithi iBhayibheli kwangu incwadi yaMathewu Hey. awungafuna into yokuhlala phansi Hey, Nkosi yami. encwadini yaMathewu kuthi isikhulu sabiza abantu othi zangizohle edilini Jesus. kuthiwa wonke umuntu wangena abaphakeme abangeza Hey, Nkosi yami. kwasekuthiwa hambani nobiza noma ubani nimfice emgwaqweni Hallelujah. imlethi langene la Jesus. kwathiwa sehleze ematafuleni inkosi yakuciphi yayisihamba iqalaza ibingelela abantu yahlangana nongaqokile zindindi Hey, Jesus. yababuka bonke futhi ngiyabonga ukuthi nifikile in a very short notice ukudla bekuzohloba abantwana nifika ngihamba futhi siyabonga yasehlangana yasiqonana lo ngaqokile ngani ephi ingubo yomthimba ephi ingubo yomthimba kwawuthi uyachaza hayi hawathi inkinga ukuthi awungenanga ngami ngoba mina ngiyisamba olama hasu ongene ngami ufumanile yabona nje ngoba ungaphethe ingubo ufohlile angikhuluma ngabantu abangaphendukanga la abalethe isound khonto shoti ngayo shoti ngengubo ngoba ngenwa ngesamba amngena ngumfundisi omuhle omthandayo kodwa angena ngayo uKristu Jesu bawangena ngembe yoqualify Yes, Jesus. wathi bayithi iBhayibheli yathi gqoka Yes. gqoka usana Hallelujah. wavuka wagqoka uPeter Hey, Nkosi yami. I think kuPeter lithi iBhayibheli wayecabanga ukuthi uyaphupha Jesus. amen oya manje inkinga ukuthi nanka amasango ayinsimbi onke Hey, Nkosi. ngoba mawuhamba naye ayikho insimbi kuyo Jesus. ngakhuluma nakho Hallelujah. mawuhamba naye ayikho insimbi Yes. badlulisa ngento yokuqala embambe ngengashi Hey, Nkosi yami. Lalela isibili isango lensimbi badlule isithathu Hey, Nkosi yami. kanti nasemgwaqweni yathamba usebenza futhi Jesus. ushumayela Hey, Nkosi yami. ibhizi ibandla liyathakala Yes, Jesus.
ngakhathalanga. Yami. Liphisi ibandla liyakhafula. Njengoba sizokhafula nje. Liphisi ibandla bafethu. Sengathi ungakhafula lela phara lakini. Sengathi ungakhafula lela phara wakini ophuza into engekho. Yes, Jesus. Thank you, Jesus. Bakwazakala kusathandazwa. Ngoba bafethu uhle futhi masithandaza sibe nazo indlela. Yes. Zokuzwa impendulo ukuthi sikhona lesithandazela. Amen. Rather than wasting time praying for something God has delivered. Yes. Thank you. Amen. Hallelujah. Baphiza abantu. Baba, khuluma incwadi yakho. Khona impendulo mina. Baba, hambela incwadi yakho. Wathi uRoda ayikho. Come Donoka. Yeah. Intombazane esebenza la ejardini. Yavula umnyango. Amayivula umnyango. Yavala umnyango. Yawuvula yawuvala. Ngoba akakholwa. Ukuthi lento abanye abasaqhubeka beyithandaza. Sengathi kuba angakupha leyo grace namhlanje uphume nayo. Yokuthi nje into uyithandazela lana uthi uyavula umnyango awunayo. Hayi ngosijesu. Ungayivalisi ukuthi awuyifuni ukuthi awukhona. Hayi Nkosi. Hayi. Kanti kubizwe mina ngempela Hayi emsebenzini. ngosijesu. Hayi. Thank you, Jesus. Wavula. Yes. Wahambe wahlebela abathi. Ama elders esonto akhona la. Peter. Wenzeni uPeter khuluma? uPeter. Ulanya. iBhayibheli bathi ayisangene. Ngoba wabona laba abathandaza abayikhole. So without faith, it is impossible to please God. Bafuna abavali basebethi usangene wena wathi ayinqosile. uPeter. Na. No Peter sengathi uyeza ukuthi abakhona baqinisa inoko. Bafuna mabevula nangu uPeter. iBhayibheli bamemmola ngentokozo. Wayesebalandisa ukuthi ingelo simvakashele kanjani. uNkulunkulu usengapha ithubeni ingelo esinamhlanje. Sivakashela abathize abakhalayo. Sivakashela ababoshiweyo. Sivakashela abagulayo. Egameni likaJesu Kristu. Sengathi sivakashela abadinga ngisho umsebenzi. Singabambe ngengalo mphemba. Singabona lithu. Sizakhola. We call it your destiny. Amen. Asiqede li test. Asiqede li test masihlala phansi. Ngingani overfeed bafethu ngaze niyokoze. Kanti ukudla kusebenziwe. Ngani overfeed. Esephumile ithi iBhayibheli badumisa iboshwa zabezwe. Kwanyakazwisekele kwavuleka amaketamba asuku kwaqaqoza Nkosi. It is amazing befundisi bami ukuthi ukuba kwakuyimi bathi yaphaphama ngempela ngikhuluma iqiniso mina. Bake yangifica. Yabo? Lithi iBhayibheli bathi mase bekhululekile nayiboshwa. Ngoba enye into ukula yenza ama visitors wena ungacabanga engakafanele ube selfish when God visit you. Yes. Umuntu umsebenzi kanti kuyaqashwa kampani msukuthule waqashwa wena. Don't be selfish. Hey, ngiyakhuluma la. Amen. Ukuba inhlanzi lezi ezabanjwa uPeter uJesu efike emkhunjini wakhe. Waba nomona. Jesu ufike la. Hallelujah. Angikwazi uyobiza laba ya. Bayizo uPeter wayezolahlekelwa ikhona lokho. Ayithi utholile ngenxa kaJesu ngoba iBhayibheli sabe donsa bodwa.
Amanetha afuna ukugqashuka. Yes. Kuthi kwazovela ikhala nezimbobo kulahleke yona iprovision le ade bethandaza. Kodwa ukuze akwazi ukuyisave lithi babe wabiza umfobo kwabanye imikhumbi othi woza mfowethu. Asidonse la lithi babe yomibili imikhumbi. Yagcwala yazika yo2. If jealousy took better of him. Yake kunyakaza kwawona. Uma singaphunyuka ngamanethini ayeke kuhambe umkhumbi emphungu. Ethinto Jomani. Ba wakhulula neziboshwa. Bonke befundisi bami baqoqeka. Bahlala ngabodwa bamlinda ukuthi malanga uyahona. Ukhona nokhiye. Kodwa bona baphandle. Angazi ubampungu siyazi ilungisa lento yakhe. Ama truck namabhano nani uba yena ushumela ngabe nayi understand izamukisho. Uyahoda noma mbane lana. Nazi ikhiyela. Kodwa laba abahonelayo kuvulekile. What might have papa muthi ngicamehla. Bese sayilulu unkabi. Hayi bongibona ngamehla. Amasango. Avulekile. And into ebuhlungu ukuthi lesikhathi beboshwa laba abantu unikezwe a clear mandate. Bangahamba bonke hayi lapha. Manje sengathi laba bathu abangihamba bonke hayi laba ibona abahambile impela. Wabona nje ukuthi inkinga la uqala la ayizoxoxa le. Yebo Josh. La kuzobulawa. Haleluya. Manje ngoba vele sekubhedile. Angivele ngisheshe aba ikhona inkemba la. Sibonga ukuthi ibhamzazi ingekho. Yeah. Ngisale ngiyiqedela mina. Bengangibuza ungibuza. Haleluya. Ongcono sengathiwa zingibulalile zeqa. Basale idonsa. Wasememeza umuntu wasezivuleni. Hayi! Ibulali. Hayi! Sikhona sona. Si available for you. Abamba bamba. Ngesikhathi ade ngibuka umfana namhlanje ngabe singane zami esikoleni. Kade tubamba intombazana inkunzi. Kanti abafana abathize bayambona. So ngiqhamuka kule moment sebembophile bemjejele evenini. Iphoyisa egqoka ibhuzu engakanani ngami. Igcwala umlomo ibhuzu. Kulo mfana lo ngamzwela ngathi hey angizweli isenzo ngizwela ibhuzu eligcwala umlomo. Ushova ngalo phakathi evenini hayi ukuthi ushova ngebhuzu. Ngabona kuphela ukulova ke manje. Naleyo nto ukuthi salibefakwa. Awupholo uyothi beno Silas. Bafaka bebizwa ngawo wonke amagama. Shova manje amaphushi. Ay. Yeah. Usungizwile. Yes. Ngakuzwa ba. Kodwa after encounter. Yomthandazo lentumiso. Yes. Automatically baba promoted. Baba elevated. Abamagama. Uma. Abana. Uma sebephumile. Esivukile ibambana. Yes. Bathi qala yathi lababala bonke 1 2 3 4 5 27 or 28 awubasekhona bonke. Inkosi yami. Basekhona bonke. Yabona it has to be the hand of God. Amen. La phakathi kwabo kunama dangerous criminals. Labantu bengangiqedela mina ngilele. Bengangiqedela ngilele but hey into edala ukuthi bangangiqedeli khona umunye kaNkulunkulu. Kunabantu aba-exalt nabesiboshweni. Somebody ngakukhumbuza your identity. Ukuthi wena you are not a normal person. But when you are a dangerous person. Yakhuluma lezi ngithulele. When you're not just an ordinary person. But when you are a dangerous person, especially when you are in danger, to become dangerous. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus.
You just need to understand your battleground. But you understand your battlefield. Yes. I want to strong when and how. Yes. Standards. Hey, Nkosi yami. Ithintama ngayibulala ibhuti. Khona. Sikhona sonke. Ngizwa-ke wagijimela kubo yena. Washaya phansi ngedolo to the prisoners. I like that question. Then wayesekhuluma komuntu ethi waba-addressa very high scheme. Yeah. Wangababiza ngama-70, wangababiza ngama-banditi, wangababiza ngayiboshwa, Ngama-26. wangababoza ngama-26 and 28 yezintsha. What all kings? What all kings? Sengiyabona ukuthi into engiyidinga yila Yes. ingenze njani bafowethu. Jesus. I like Let that our worship question. change the way. Yes, Jesus. Our Uqedile. worship change our neighbors. Hey, Nkosi yami. Bravo, Let our worship change uqedile. our workspaces. Hallelujah. Let our worship change. Yes, Jesus. Thank you, Let Jesus. njani bamsindisa. Hayibo. Tommy. Sengathi lo mbuzo ngaphapha kwamakhala nabantu. Thank you, Jesus. Sengathi wakhavola left la right nasesenta. Hey, Nkosi Jesu. Ukuthi mazibuko. Hey. Kanti bikhona lana. Yes, Jesus. Singenza njani? Hey, Nkosi yami. Ubasindise na. Jesus. Athi babuze wakholwani Nkosi Jesu. Yes. Mina nembhenye ngikholwani Nkosi Jesu. Hallelujah. Mina sishintshile sithole. Jesus. Ukuthi bekuma abantu basezulwini behlabelela. Hey, Nkosi yami. Izinto zaqala zenzeka. Yes, Jesus. We are more dangerous Hey, Nkosi yami. when we are in danger. Jesus. When we are cornered, Ah. we are more dangerous. Uma ukhosi. Nangabuka ilwane, yabona i-channel ilwane. Yabona i-channel ilwane. Yeah. Ngayibuka ngihlalile nje ngirelexele nangangumkami. Akho into yangishumayeza lapha. Ngabona ukhosi. Lulwa nenyoka. Ukhosi. Uma luza ukhozi labona ukuthi iground inhlabathi. It's a strong point lenyoka. Amen. Ngeke li overcome. Bafowethu. Ngeke li overcome la egroundini. Lithi lishona ngala ethi nyoka. Lithi lishona ethi nyoka. Labona ukhozi lathi bhala phakathi. Lase dedela inzipho zayo. Lavela icapho. Laya kwi-atmosphere inyoka engayazi. Laya nayo endaweni engayi-understand. Ngibuka lapha ku-TV njalo ngani zakwethu. Ngathi ngayibona ithi. Ngathi ngayibona ngabona isiphelwa amandla. Iphelwa ithemba. Ngoba i-environment unusual. I-environment engayazi. Inyoka is strong phansi. Ukhozi strong emoyeni. Thina asikho strong phansi. Thina asikho strong. Njalo. Ingakho babhala iNkosi beKolose. Yes. Uthi uma kenafuso kanye noKristu atfunana ngaphezulu. Atuphila kwenu Jesus. kufishwa ezulwini. Hallelujah. That's who we are. Hey. Singabantu basezulwini. Hallelujah. Abhala Philippians chapter 3. Yes, Jesus. As our citizenship Glory to Jesus. is in heaven. Njalo. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Singabasezulwini. Sithatha izinto ey'nyoka phansi. Sikhuphuke nazo. Maze sixaka phansi. Asikwazi ukulwa nazo siphansi. Sivele singene phansi. Sivele siyicaphule. Hey.
ekuphukeni zokuthanda. Njengoba siyiqaphulile nje sezala. Jesus. Sayiqaphula sezala. Yes. Siqaphula ungasebenzi kwakho sezala. Hey. Siqaphula ungafundi kwakho sakuletha. Hallelujah. Sikulethe unusual environment. Hallelujah. Sikulethe to another dimension. Hey, Nkosi yami. Ehena uzophelelwa i-address yakho. Jesus. Uzothi uma usuphuma lana kulahlekelwa i-address yakho. Hey, Nkosi yami. Ngoba kuhlangane nomuntu o-dangerous. Yes, Jesus. Owazi izinto zasezulwini. Oh, Nkosi yami. Simeni ngenyama. Jesus. Lift up your hands. Hey, Nkosi yami. Fana amehlo akho. Thank you, Jesus. Let us pray. Phakathi kobusuku. Angiyazi midnight hour odlula kulo right now. Angibazi usuku odabula kubo. Hallelujah. But ngizwa amazulu ekuvakashela nje. Hallelujah. Lift up your hands. Jesus. Kunefule nkazimulo Jesus. elikhona njengamanje. Kunengene sehlathu attend your situation. Hey, Nkosi yami. Jesus. And uzokwenza njengokukholwa kwenhliziyo yakho. Hey, Nkosi yami. Kunabantu kulafuna ukuba deliverisha namhlanje. Yes. I'm working your heart. I'm working your faith. Ngaphandle kokukholwa, there's nothing that will happen. Nothing will happen. But ngizwe visitation kaNkulunkulu is strong. And abantu abazophumelela kulento, abantu abacapitalize in the moment. In the moment. Close your eyes wherever you are. Close your eyes. El Shaddai, El Shaddai, you are my King and mighty God. You You are are everything to me. Oh, Shaddai. El Shaddai, El Shaddai, you are my King. You are Everything to me. Oh, Shaddai. El Shaddai, El Shaddai. El Shaddai. Yes. You Everything to me. El Shaddai. El Shaddai, El Shaddai. El Shaddai. You are mighty. You are everything. Everything to me. El Shaddai. I guess we'll have let's turn on the song here for a few minutes. And to dance the noise, but just give God the glory. Just worship the Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Wonke umuntu osedeni nakathandaze abonge nje inkosi.